Sanibonani wengane zakwethu, ugodoleke lo okankomgodolo umfana, niyalwazi udaba. Ngane zakwethu, sekufika isikhathi sokuthi freedom ibuye ngakithi. Sesisidi isikhathi sichaphazeka. Ithuba lethu manje alikho elinye sophinde silithole. Ngivumeleni mangithi mabhinqa nonke South Africa ningavuma ukuchaphazeka nokuthi niluthwe ngento engekho. Tuhambani niyovote eliqembu lamasela. Njengamanje anikaze nenzile lutho. Inkululeko njengamanje kusasa lokho kusayo ifikile. Ngizonxusa mabhinqa ukuthi niphume ngobuningi benu nangothi lwenu niyovotela umkhonto wesizwe ukuze sizokwazi ukukhulula leli qembu simunye. Ngizocela odrivers kwethu, odriver bamatekisi, ngani zakwethu sesifikile isikhathi. Kudala nginicela ngininxusa ngininxenxa sesisafika isikhathi. Kusasa lokho kusayo amaphupha ayaphela. Sesihlupheke kakhulu ngamapermit, sihlushwa amaphoyisa ethatha imoto eyipounda. Isikhathi sethu manje ukuthi siresponde, sibabonise ukuthi embonini yamatekisi singobani. Ama-owner amaningi a-blacklisted ngenxa ye-COVID-19 badlelwe imoto. Babethenjisiwe ukuthi khona uplano ozokwenziwa kodwa awukaze wenziwe. Ama-license aya-expire njalo manje namanje. Asiphumeni ngobuningi bethu kusasa simboni yamatekisi siyovotela umkhonto wesizwe ukuze sizokhululeka. Nalamabhasi afakwa mhla namalanga emzileni yamatekisi uzoke kuthukuma. Asiphumeni ngobuningi bethu siyovota, sivotela umkhonto wesizwe. Yithuba lethu lokugcina embonini ezokuthutha alikho elinye siyophinde silithole. Ma-security niyaxhashazwa kakhulu. Ama-fly by night inkampani enisebenza isikhathi esiningi. Uma senihola niholelwa amakinati. And you deserve better than lokho abaninikeza khona noma abanenzela khona. Kodwa ngoba bafuna ukunithatha serious, baniholela le mali abaniholela yona. Yithuba lokugcina ke ama-security leli alikho elinye niyobuye nilithole elizonilamulela kulokuhlupheka enibhekene nakho. Ngicela niphume ngobuningi benu ma-security niyolithatha nilibambe ngezandla zombili leli thuba. Bo truck driver nifuna i-experience nino code 14 niphuma le driving school uzoyithatha phi experience ungaqashwa. Uthi mawuqashwa kuthiwa kune labor brokers bephinde bekuholela imali encane. Abaniqashi baqasha abantu from outside the country nikhona because bavele bebona abantu aba-useless. It's our time and it's a last time. Alikho elinye ithuba enolithola elinjengaleli uma kuthiwani liyekile leli thuba lakusasa. Kuzoba yingane ema-university nama-college. Ubaba uNcamalalo wa-implement imfundo yamahhala kodwa njengamanje ayisekho. Niyazi ukuthi uma senizograduate vele kuthiwa mhlawumbe ukweleta 170,000 fanele ubhadale kanti wawungafundini mahhala. Ngani zakwethu isikhathi manje ukuthi sikubuyisele lokho ababesinikeza khona besibulala ngeCovid benza yonke into. Uzoba oma bethu abasebenza etaladini abadayisa ama-fruits and veg. Amaphoyisa nithathela njalo impahla. Nizama impilo nifuna ukukhulisa ingane. Kodwa ngoba basithatha notice bawathatha ama-fruit, bawathatha ama-veg, uyazama awuntshontshe. Kodwa ngoba bafuna ukubona umuntu omnyama ehlupheka, umuntu wase-South Africa ehlupheka, bavele befe beshaqe yonke leyo nto leyo. Yithuba lethu lokugcina okumele silisebenzise, silibambe ngezandla zombili. Ngeke siphinde silithole elinye. Ngiyanicela ngani zakwethu, akukho njengamanje singalamulela ngakho ngaphandle kokuthi siqonde ngqo endaweni zokuvota kusasa siyozikhulula thina. Kube khona omama abawonompilo abasebenza ema-crash bayaxhashazwa kakhulu, benza umsebenzi omkhulu kodwa ekugcineni abaholelwa imali and ayikhuphuki imali yabo. Nix ayikhuphuki imali yabo. Ngiyanicela ngani zakwethu, masosha, maphoyisa, bomisi, bonesi, bothisha, isikhathi manje anikhushulelwe imali. Umsebenzi eniwenzayo uyancomeka. Nge-COVID-19 ibhedlela zazigcwele into angaze njani, onesi bethwele kanzima kodwa bakaze babhekelelwa ngalokho. Akukho abake bakubhekelela.
amaphoyisa asebenza kanzima ke ladubula nje iphoyisa lidubula isigebengu sekuyinkinga leyo kodwa makudutshulwe lona abatholakala abantu ingcindezi nagcina nje ukukhushulelwa imali basebenzi bakahulumeni kuthiwa nje nikhushulelwa imali nagcina nini uzoba odade bethu abasebenza ko-Shoprite, Checkers, Spar, Woolworth, Truworth, zonke izitoro ziningi kakhulu niyaxhashazwa ngani zakwethu sukumani kusasa ithuba lokugcina alikho elinye enophinde nilithole abasebenza ko-Nando's, McDonald, zonke lezi izitoro ithuba lokugcina enisebenza emahhotela this is our last chance alikho elinye liyophinde litholakale trust me alikho elinye ithuba eliyophinde litholakale uma sehlulwe yileli angeke ke lisehlule yithi sizoyikhulula siyeke laba abafuna ukuvotela iqembu lamasela ngoba bazi ukuthi bona bayadla kilo nonke ama-South African yithuba lethu lokugcina leli alikho elinye siyophinde silithole ngaphandle kwaleli uma siyeke leli kuyobe kuphelile ngathi singama-South African uzoba yonke umuntu ohlala emkhukhwini isikhathi manje sokuthi uyikhulule ukwazi ukuphuma lapha emkhukhwini ngoba ukukhanda kwama-RDP kwagcina ngonxamalala akuphindanga kwenzeka lo baba ophethe njengamanje udla yedwa ufaka imali phansi komatrasi akazenze lutho alikho nelilodi iribhoni akakwalinqamula ethi nansi into akayenzela abantu base-South Africa angeke futhi ezebenzele lutho ngoba akabafuni uRamaphosa fanele ngikusho lokho kucace nikwazi nje kube sohlelweni nikwazi ukuthi izinto ezenzakalayo uzoba ama-petrol attendance nisebenza kanzima abafowethu kodwa ukurecognizewa nje nikezwe imali egculisayo lutho ngani zakwethu we are sick and tired now sekufike la sikhathala khona ngempela sekufike la sikhathala khona ngicela ukuthi wonke umuntu azibambe eqine asukume ayovota usuku lokugcina kusasa alukho olunye usuku esiyophinde silithole ngaphandle kwalolu suku lwakusasa ngiyanicela bafowethu akukho okuningi engizokusho ngingakhohlwa omabethu abama-domestic worker abasebenza kanzima bewashe ngisho kusebusika bephathwa amathambo abakhulunyelwe umuntu akekho umuntu obakhulumelayo kodwa kuthiwa bahambe ovota abane-criminal record ngani zakwethu emajele zikhululeni ngani zakwethu abaningi beni abalapha emajele baboshelwe izinto abangazazi ngoba umthetho u-against umuntu omnyama eSouth Africa ithina esizozikhulula akekho omunye ozosikhulula kusasa asibhekeni khona u-1994 wethu siyobamba inhlaba lihide yolayini sibekezele sizokwazi ukuyinqoba lempi esibhekene nayo ene siyayinqoba manje like it or not ngizophinda ngikhumbuze emabhinqa ningaxhashazwa ukuthi uhambani uyovotela amasela angeke azanisize ngalutho fanele nikwazi lokho nibaningi ngani zakwethu angeke ngize nginiqede nonke ekumele niyovota kusasa ngicela ukuthi ungathi mawusala uthi ungishile cha angikushiyi nibaningi ngani zakwethu uyayazi into ekuphethe kabe emoyeni wakho uyazi ukuthi awukhululekile uyazi ukuthi uhluphekile hamba uyozikhulula kusasa uyofaka ivoti lakho umkhonto wesizwe ufike uvotela umkhonto wesizwe silithathe lelizwe kushintshwe imithetho ngoba yiyo imithetho esicindezelayo wonke umuntu osebenzayo okhona la eSouth Africa akekho ojabule osebenza kuhulumeni nongasebenzi kuhulumeni bonke abajabule this is our last chance esilitholayo eliyingqayizivele ngicela ukuthi siphumeni ngobuningi bethu siyovota sivotela umkhonto wesizwe this is my last video engiyenzayo ukunxenxa ngoba kusasa sekuyavotwa ngiyanicela ngani zakwethu ithuba lokugcina esilithola empilweni zethu asilemukele ngezandla zombili ubaba uNcamalala usinikeze ithuba eliyingqayizivele elingakaze latholwa umuntu ethola ithuba lesibili ngiyanithanda ngani zakwethu asilandeni ifreedom yethu kusasa eyethu le freedom
asilweleni. Ngiyabonga. Asibulala basiqeda. Asinabazali nisibona nje. Babula uRamaphosa nethimba lakhe. Hlungu into enziwa uRamaphosa manganibalela nje uyabona ePhoenix bafa abantu baphela wakwenzani uRamaphosa kwakubula abantu ePhoenix ngicela ningitshele wenzani uRamaphosa kubula abantu ePhoenix ikupha akakwenza ePhoenix khona akakwenza khona uaction akawuthatha ubheka icele khona uaction akawuthatha njobe ehlala ephaphela esiphaphela singabantu abamnyama khona ubheka icele akakwenza ubheka icele wazi ukukhuluma engaqedi eMarikana baphela abantu eMarikana bedutshulwa kwenziwani ngalabo bantu labo yini eyenziwa ngalabo bantu labo Mncube awu ngiyabonga eMancubeni ngiyabonga Mncube ngiyabonga kakhulu ngiyabona lapha na awu ngani zakwethu kusasa lokho kusayo nizobona into engizobe ngiyenza ngihamba ngiyogrosela ama-party agent ethu ngiyazi ukuthi ana ukudla kodwa nami ngiyofike ngithayisele kulokhu azobe nakho ngoba inhloso yethu ukuthi sidefeate lamasela asiphumeni ngobuningi bethu njengoba nginitshelile ukuthi uphuma njoba ngugodole funa uphume nabantu abawu5 uyabona manje uyovota yiba nabantu bakho abawu5 eniyovotela nabo umkhonto wena uwedwa njoba uwedwa uza nabantu abawu5 wena uzobe we6 awu philisiwe ngiyabonga wephilisiwe ngiyabonga philisiwe nakho ulahlela laphana ngani zakwethu noba nilahlanga njengoba nilahlela la nizobonga kusasa kulento eyenzakalayo MK amahle ngiyabonga kakhulu isupport eniyenzayo nje ukusupportana esikwenzayo ngiyabonga kakhulu lokho kukhombisa ubumbano nokubonisa ukuthi izwe liyabuya kodwa mina ngizonitshela khona ukuthi ngiyanihlebela sesilithathile already izwe ningezwa labathi hayi ngeke mina nitshelwa yimi mina sengihambile ngabuka ngihamba ngemoto all over abanye abakaze bengibona abanye ngiyahlangana nabo la endleleni ngibabuke ngidlulele ngemoto ngisuke ngiye endaweni ngibheka yonke into so khululeka nje ngicela ngidedele igazi dedelana uB hayi ngike ngakhuluma ngo-truck driver lokhuza truck driver bafuna i-experience kodwa the people coming from outside the country ababuzwa lutho ayikho into ababuzwayo ukuthi i-experience wara kodwa wena if you are a South African bazokubuza imibuzo ukuthi i-experience kuhamba kanjani ku-experience truck driver bashiya abafazi amakhosikazi abe emakhaya besebenze kanzima beqede beholelwa amakinati esingcobo awu Mapholoba ngiyabonga Mapholoba mfowethu ngiyabonga kakhulu ngane yakwethu balokhu befakile ngani zakwethu balokhu befakile njoba ningizwa ngilokhu ngibonga balokhu befakile ngiyabonga kakhulu ngani zakwethu ngizokwenza show kusasa ukuthi na kanjani ngiyadlula ezitoro ukudla kuzobe kuhleli la ngemuva esithini ngihamba neke okuhle nje ngihambi nanabantu ngihamba one man niyabona so ngiyanicela ngani zakwethu ubani uMagumede uSnack Magumede awu ngiyabonga weMagumede ngiyabonga ngani zakwethu ngiyabonga ngani zakwethu kakhulu ngiyabonga kuMacebza lokho eyikhuphulile lapha iaccount lokhu eyifaka ukuthi abantu bayibone ngani zakwethu ningabakwethu ningabanaki labathi amaqola kanjani akunamaqola la angazi bake balibona niqole elinjena nizobona kusasa silwela izwe asilwela ukubukwa kusasa elamanqama nomi kanjani izwe siyalithatha welokhuza futhi bagaxela olokhuza soke sihlakane nabemamall sebengagadwa ngiyanitshela bafowethu kwasho babunqamala lathi ngiyanitshela indaba inkosi wanda msebenzi imali idololo uyabona nje la bengibuka la mangibhala kunomama abadayise etradini
umetro waseThekwini uhlala ubaphuca impahla zokudla bazamela izingane umama udayisa ama fruits and veg estradini akenza ubugebengu udayisa fruits and veg befika uMetropolis bethatha yonke lento le lo mama uzama ukudla izingane kodwa uthatha sonke isitoko somama fanele kwenziwe njani why kucindezelwa abantu abamnyama kungani becindezelwa abantu abamnyama bethi bazama bacindezelwa noma uthengisela uyacindezelwa kanti kuphi okufanele kwenzeka umbona umama ekhala ibhlungu yazi kubhlungu ukubona umama ekhalela ukuthi bamphuca izinto azamu ayikho into ebhlungu njengale uyazi maqala umuntu omdala ngizwa mina ngaphakathi ngizwe inyembe zigcwala amehlo ngoba ngivele ngibona umalo okhalayo amaphoyisa abahlukumeza kakhulu abantu bafowethu ayabahlukumeza kakhulu hayi indaba yokudlala niyalwazi udaba nenisebenza koSpar Shoprite Pick n Pay what zonke lezi izitolo niyaxhashazwa niyakwazi lokho angithi nisebenza ezitolo Shoprite zonke lezi izitolo kuzoba lezi izitolo zokudla oNando's KFC what yonke lenyakanyaka abasebenza emahotela bonke laba niyaxhashazwa niyayizwa leyo nto engane zakwethu swambani niyovotela umkhonto njengoba kuvotwa kusasa ukulwela ilungelo lenu phuthumani khona ayikho enye indlela okungenziwa ngayo ukuyolwa nje ngoX kuphela nginitshele mina akukho kunye siyobe esikwenze futhi uyabona nje bese kuzoba abahlala emkhukhwini nagcina ngomsholozi ukuthi kwakhiwe izindlu zomxhaso ama-RDP akakaze lo babone enkwenkima enze lutho yena akukho akake kwakwenza yebo amafemi uNkulunkulu wami abaxhashazwe emafemini weshembe emafemini abaxhashazela ukuthi akube kuhle hey ngani zakwethu njoba ngisho eSouth Africa it's a mess up into akekho umuntu ojabule oyisela vele odlayo laphana ongafuni ukuthi ephuma amasela phela yibo abantu abajabule lapho uzoba abasebenza ema-office niyazi ukuthi anijabule makuthiwa uthenga indlu uNkulunkulu wami hey baxhashaza thina singcono kwesingasebenzi nakuhulumeni esizamelayo uyabona uma usebenza kuhulumeni ngathi sebekugqilaza ngamabomu kakhulu i-tax ethathwayo aze ngiyibone mina lento kodwa ke okuyiyona message ibalekile asivukeni kusasa siyobamba olayini ukhona Nkosi yami laba baxakekile ekuthiwa amapanyaza upanyaze baxhaphaza akanamanga lo muntu ekuthiwa upanyaza akumanga uxhaphaza abantu uyabaxhaphaza abantu upanyaza akabaxhaphaza ethi akube kuhle upanyaza